balaleli bomsakazo iACR FM. Umsakazo iACR FM unentokozo enkulu yokunethulela umdlalo ozicawucawu osihloko sithi ukube ngangazi. Yethamelani nasi isiqephu sesithathu. Hawu nayi le ndoda ingivimbe emnyango. Seqale nini ukungangenwa lapha endlini? Wenzani kanti lapha endlini? Hayi wena Mjalefa mfowethu ukuthi manje bengipheka ngiyakoroba ngisageza ngakusiza ngani kodwa mfowethu? Hayi suka lapha wena ndoda ngifuna ukungena mina lapha kana ngathi ngizokubona nje kanti yini manje sekushintshe phi manje? Hayi ndoda ngcono ngibone kusasa njengamanje ngibhizi kakhulu ngibhizi impela nje ngcono ngibone kusasa yabona kusasa emini ngo4 ngo3 emini ya. Awu yini leyo manje sikhulu ekhala kabuhlungu manje yini leyo? Leyo imove le mngani wami ngcono uhambe manje futhi ngiqedile ukukora bese ngiyalala ngeke mngani wami zokubona kusasa. Awu kahle phela sikhulu. Hawu nayi le ndoda uyakuphinda futhi lekho kwenze mina. Hawu kodwa manje unezindaba eziningi uyakoroba uyageza ubumove ngoba ngidaka na TV. Kanti futhi namhlanje hey ungishintshele lo muntu ubanjwa amalimo kwenzakalani kahle ngosikhulu? Hey madoda. Soyicela ivuthiwe. Hey ake ngihambe ngiyilalela nakho nelanga seleyoyilahla kunina. Sekuhlwa ngempela manje. Oh ngabe lengane sishone ephinga lesikhathi ngamela bekade ibuyile. Ayisuka awunyombheka lamakhelwane. Jabulo. Ey ngabuka uphi enkosami. Thoko. Hawu makanjabulo wamemeze ebusuku kangaka bo kwenze njani? Oh Thabo ezowaphuma ungibizela unjabulo lapho. Akekho yazi lokhu ngimgcina ukumbona emini mina bedlala lapha ngaphandle. Hayibo thani yadlala Thabo. Awukho umuzadlala kuwe ngaphandle wala ekhaya. Oh nami athi ngisale sengusiza ngikubhekise yena phela ingane encane hawu. Ngajabula ngosamthe ebusuku phela manje nama kuphephile phela le ndawo ngihamba ngedwa. Oh Nkosi yami. Sayitsheni uzongisiza bo uzongisiza Ya waqhamuka usutatazela nje yini inkinga yakho kwenze njani khuluma ngozi konakela impela sayitsheni konakela impela naku sesilahlekelwe ingane nje sencane lapha nomama yakasa uvele waquleka usesibhedlela lapha khona sisizeni sicingise yona bakithi. Hawu hayi khululeka ke mana ngiyothatha imoto njengamanje ebese siyahamba masinyane sophuthuma khona manje. Hey phela izwe selonakele vele manje oh Jesu madoda. Yew nalenyanga ithi angene kulendle sabekayo ethulekile ngithe cwaka ithi ngizolalela izwe ngizolizwa lapho madoda hawu lendle ngoba ngithi yasabeka nje ngizokwenza kanjani. Hayi akwengithule ngilalela izwi ukuthiwa ngizolilandela bese ke ngenza konke lokho elikushoyo. Madoda wasebanzima ya ngesikhulu mfana uzofikile ke manje ukhuluma ngaphi uzolandela yonke umgomo nemibandela ukhuluma apha kubona vele uyilele ukuthi ukhuluma ngaphi njengamanje mfana wami thatha lo ngane leyo bese uyayinquma uyinquma nobhonzi bangakale kanti ayikuzowenza wena Nkosi yami ngaze ngathola kanzima mina namhlanje usethule futhi lo muntu kodwa Nkosi yami sengizokwenza njani ke manje kwaze kwanzima ni Jesu mantu ngakithi ake ningibhekeni phela usabalisa hayi manje sengikutshela khona hayi man uyozungithasule mana baba wami ufuna ukutasuka yebo kunjalo ungacasuki baba wami sengiyakwenza
Siyasibamba ke esanamuhla ethamelani esilandelayo ngokuzayo.